Tata, indlela ogeza ngayo awamosha amanzi. Omunye umuntu kumele kunikeze indondo. Ngiqinisekile ubhuti yedwa emhlabeni ogeza kanje. Asicabanje ngalokho. Ate! Unjani? Ngiyaphila. Dota, ufika nini? Ngifike izolo. Kusheshile bo. Mana-ke manje uzosiyeka siqede zonke indaba la eminyango. Cha, boss, asami boss. Kwenzakalani lana? Kungane geza kanjena? Iyona-ke leyo nto utata geza ngayo leyo. Uyazi ukuthi utata akazwa nje nokuthi kumoshakala amanzi. Njengoba egeza kukhona amanzi nje amoshakalayo. Ukwenza isiqiniseko sokuthi amanzi awamoshakali. Usetholele indlela yakhe nje ukuthi egeza. Amanzi ogeza ayichithakalele imbalini, imbali zikhulele. Iqhinga elihleke lelo. Kumele ifinyelele ebantwini. Kusho ukuthi abantu bazonga amanzi ngalendlela. Mana-ke Dulja wenzani ngathi? Yini lo yenzayo? Awukahle ngaleyo nto. Ungishuthelani manje? Uzoyenzani-ke? Anikahleni nina. Ngiyenzani nje mina? Nina nenzani vele? njengoba ugeza phambi kwami sisayingane. Mina ngisayingane vela lapha. Manje vele sengimdala. Hayibo udelete leyo nto please. Msangano, uyabona usebenza kanzima kangakanani ukuze wonge amanzi? Hawu le video kuzomela isabalale. Baningi abantu abazokonga amanzi emhlabeni emva kokubuka le video. Hayibo. Auntie. Khona ngicela sikukhuluma. Bese ngiphuthuma ekhaya. Yazi? Asami. Auntie. Nginodadewethu abathathu kumele ngibaganise. Uma ukuthi ufuna ukusisiza ngempela. Bengicela ukuthi udadewethu ebe umalokazana wakwakho. Angisoze ngashadisa indodakazi yesitha sami kumfana wami. Ngavuma kanjani umshana ashade naye? Indodana yami isilwane. Angifuni ukudestroy impilo kasisi wakho mina. Auntie. Ujule ngani? Hayi akukho okutheni. Ngizobona ukuthi yini kumele yenziwe. Auntie. Ngicela udlela amathambo engqondo. Ngiyokukoleta impilo yami yonke. Futhi yebo, uma umfana sezobona uTeju, ngicela ungamtshela baba omncane, uzokwaziswa yimi. Uputolja. uMr kanye benomema kukhona la baye khona bobabili lo munye usisi uye tempelini yazi umkhonyana wakhe uyagula ufike la efuna umsebenzi ubaba uthe asimgcini Ngizomgcina kama kanjani umthumele lapha egumbini lami kuneyintoli edinga ukuclean uzwileke hamba uyolungisa ke lapha ekamereni lalubhudo omncane Awungilinda ngiyabuya Uphile kade ubekwa yini lapha Baba uTeju ngimtholela umkhonyana umfana lo uyeza ngomsombuluko zayo uma impela ungaba khona baba sengisho ngoba ngiyazi ukuthi uyindoda ehlezi ematasa
Phela ngithi somndeni thina. Kusho ukuthi noma ngabe yini umatasa ngaye ngakwazi ukuma. Ngiyacela impela. Phela uTeji ufana nendodakazi kimi. Ngizofika. Kodwa uma usuhleli umshado, ngizoqhubha umshado ngokukhulu. Uthini la? Wow, masikhuluma kanje. Ngavela ngakhukhumala ngabe sefreezing. Baba. Wena ingwevela umndeni. Manje sesithembele ukuthi uzowuhlela lo mshado. Icala kuzobe lami. Hawu mkhulu ngabonwayo. Baba, usala. Yinle. Ihlangabezwa bani indodakazi yomfowenu? Ubani oyisulo ongathathela indodana yakhe emndenini omubi kanje? Kanti abantu ababuzi yini phambi kokuhlela imishado kulezi insuku? Ababesabheka nomlando walowo mndeni. Bafuna ukushadisa indodana yabo nentombazane ezalwa umama oweqa nendoda. Hayi. Leli soka kumele ngilicishe ngamaso ami. Angithi ngiqinisile lapho. Kuyomela ungikhumbuze ukuthi ngiyekini ngomsombuluko. Ake ngibone umshado ukuthi uphuthula kanjani. Ungaphuthelwa izethembiso. Njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo6 ntambama khona lana on yours truly zizonke sisonke DSTV channel 169.